ngiphethe umqeqeshi la uGcabashi. Abanye ke bavamisa uGcabashi uthi cha uGcabashi. Umqeqeshi sawubona futhi uyaphila. Angiyaphila njani futhi? Cha siyaphila nathi. Umqeqeshi ngiyeza ukuthi kahle hle ubuya kwaMashu. Kuphi neMashu? Ubuya kwaMashu ka K omdala K section. Oh okay. I know. Sizobuya siqede leyo. Coach sikubona ula kuPhulukwane City ungumqeqeshi omusha ofikayo selo kufikile. Umoya unjani nabadlali? You know mawufika endaweni yonke into iqala most especially mawufika as a new coach you come with new things, new game models, you introduce to them the playing concept. So we started very shaky because everything was new to them. So I was being patient enough with them. I told them, I said, we're going to do it step by step, up until they understand. But now, unfortunately, I did not have a pre-season with the team. So when I arrived at Polokwane, already the team was assembled. Now, kumele ngiqhubeke kulaba bakhona ngizame ngabo ngibenze bebe better. And coach ngibuka namuhla nibhekana nesiwelele ekhaya layo la UJ bathole i-red card kusese early uThabang ethole red card omunye bezothi mhlambe bokuyoba ngamasanga avulekile kini la ukuthi ningene kuona. Yeah, bekunjalo because if you are checker I made the tactical changes on second half because ngibatshelile ngathi bafana now they are less, let us try to have more numbers in their half, try to pin them in their half. But we could see Siwelele, they were superior than us from the start. We started the game very slow. We were always second in everything. So I've managed to talk to them half time. Then we had a better second half. So I can say maybe game of two halves. First half we started very, very flat. Then second half you could see we were a team. We were knocking. Zikhona mhlawumbe izinto othi cha nakho kudinga ukuthi sikulungise ukuya phambili ngomdlalo ka7 lo usekude phambili nisengakwazi ukubuka. Yeah, akhona amathemba but ke njengamanje ngoba ngisho i-team sengiyi-assessile yonke into then sengiyabona ukuthi kunama position ekumele siwathole. So most especially up front we are very thin, sibancane phambili ama options enginawo. So if I can get ama quality who can add value eteamini ngiyacabanga ngaba ngcono. Mqeqeshi angifuni ukucindezela kakhulu ngemibuzo kusekusha ngomdlalo ka7 kanti ke futhi it's not bad because 2 wins 3 losses manje 2 draws kuyasho ukuthi cha uyapheka mqeqeshi. Ake sibuyele emuva ke ubuya kwaMashu ngamapha amaqembu odlale kuwo back in the days kwaMashu waqeqesha futhi ngale kwaMashu ngidlala amaqembini amaningi bekuyiMetro FC ngadlala ku Double Classic ngadlala endaweni eziningi ngadlala ko Durban Stars. So ebe run Mr Phindani ku NFD athola relegation ngangena kuyona ABC. So ngidlala emathimini amaningi nje kwaMashu then ngaze ngaqala lo msebenzi ukuthi ngibe ucoach ngaye esikoleni ngafundela icoaching. Wahamba waye esikoleni so ngaleni ubungakaqeqeshi ngale esifundazweni sakwaZulu-Natal. Ngiqale khona yonke into ngiqale khona kaZulu-Natal ngacoach abo SAB ko Moria Classic ngawina ama league ngangena kuma playoff ngaphuma then baze bangibona eGoli kathi hayi lo muntu una something bangiletha ngapha sondele ngala. Yeah, Umqeqeshi siqualifyile bafana kuthi ahambe siyodlala ngale. Ngiyacabanga ukuthi kuyakuthokozisa lokho ikakhulukazi ukubona abadlali abakholela ku DStv District Challenge kuyiba abayosimela. Ijabulisa kakhulu ithini isho ukuthi kuthina sonke ama coach ase South Africa senza kahle. Not go coach abaphezulu kuphela from kulabo abancane ngoba awuvese umthole ese right umuntu. Kumele siqale kulabo uphumaphi. Kumele sicomplimente kakhulu laba abaqala nabo phansi thina sesibathola sibekhulile. So ngithi congratulations kuwo wonke ucoach wase South Africa aqhubeka asebenze kakhulu si improve ifootball yase South Africa. Umqeqeshi siyabonga kakhulu siyoxoxa esikhathini esizayo. Ngiyabonga futhi. Ngiyabonga futhi. Thank you.